uphephile uphuze uphumelele Pastor Welile. Siyacela ukuthi ube umlandeli unikele kwi-channel. Inamba kuyisenza kusona yo la 5 ntambama from Monday to Friday on WhatsApp. Sibheka Amon Mhlalose, uPhuphi Mpunga Gray in bracket akabingelela kacela ngenza kwethu awukujwayele uma umuntu ukuthi umufuna usizo ubingelela ucela akukho kuzolahleka kuwena ngoba usukhuluma nomuntu ofuna yekunake eshiye zonke izinto abhekane nawe. So iyashela Gray, it's a grey horse, iyashela Mpunga one ngokwesintu uma uPhuphi yashi kumethela njengoPaul uhlumali yempunga ngoba lokho ngasho ukuthi kwenzeka ukhona isidala sakho ekade siziveza futhi sikuvakashela yabo ngoba akachaza ukuthi belenzani bekukuphi sokuzoba nzima ukuthi yabo kodwa yashela impunga lingamela isidalwa sakho kwabanye limela amakhehla ngiyashela impunga yabo ngokwesintu. Number 2, kwesinye isikhathi uPhuphi yashi kungawuPaul uhluma yempunga ngoba lokho ngasho ukuthi kungenzeka uzwa unqoba inkinga unqobile ngonevivinyo futhi ukukhululwe ebunzimeni uphinde kubusiswe ngenqubekela phambili uphumelele kokwenzayo. uZakhariya 6:3 nasenqoleni yesithathu amashi amhlophe nasenqoleni yesine amashi anala alufipha ugrey color loyo. Number 3, kuyenzeka futhi uPhuphi yashi ubuphawu oluhle empeleni olubi kwesinye isikhathi noma kwabanye kuba uphawu olubi uma yashila impunga ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kukhona isifo esifuna ukwehla noma ikhona ukuhlupheka ikhona inhlupheko ikhona usizi efuna ukwehla yabona. So lokho kuya apply kwabanye abantu uma ke wabona yashila impunga kuzoshonwa noma uzobhekana neyinkinga uzobhekana neyinhlupheko ezithize yabona. So isambulo 6:8 ngase ngibona bheka nantu yashela impofu nohlezi phezulu igama lakhe yalingokufa. Siyabonga kakhulu ke besibheka la uPhuphi yashela impunga when you talk of a grayish horse.